Sibhlungu isitori sasise kwalotsholwa eshiywe endlini. Sawubona kuphi nakuphi yakufuneka khona lo mbuzo njengamanje. Ukubingelela yini mathinda cosi intombi zomqama namehla abanye baqimana marathi wazi. Ngala wethu ngabe usuku lakho lokuqala lancothonze kulungile upress subscribe button, share phinde comment. Khona konke uma subscribe ayikumala khamba so senze sibe wena oqala wathola notification mase kufakela video yama phambili. Usisi ke uyachaza isitori sakho ukuthi ke washiywa endlini kanti ke kuyokhehlwa omunye umna wabo njengoba ke yena ubengalotsholiwe noma ke ube uma sithandane nalo athandana naye kodwa ke ayikho into ebikhombisa ukuthi kunekusasa noma kunenqubekela phambili ayenzayo. Ngaphandle komusha isikhathi sakho umntana sekancane uzisho ukuthi emva kokulalela le video uyalike, uyasubscribe, wenza sure ukuthi uyacomment lapha na kwi-comment section ukuthi ngempela wena uyizwa kanjani lento. Ngabe ke umuntu wesifazane uyizwa kanjani lento, ungaphatheka kanjani emva kokuba uzwele indaba kanti ke umuntu wesilisa yenzeka kanjani lento, yini umbangela yokuthi kwenzeke lento eyenziwa ubhuti eyenza kulo sisi nayi video. Okay guys, kusho ukuthi yabo ngabuzwa boyfriend ukuthi ngingamenzela ini yabo for his birthday. Yabo wathi yena, baby ngicela lama tray lawa, you see those designer trays, lama trays lawa akhandwe ngogodo ebese eba nombhalo yabo. So nami ngidecide ngithi hayibo lo guy phela kade ngenzela izinto guys, sengahlulwa yini ukum-order i-tray. Ngil-order i-tray since suggested ukuthi baby mina I would like this yabo nge-birthday yami. Bese ngiyal-order i-tray yabo. Lithi malifika i-tray guys njengawo wonke umuntu nje. Yabo lokho engibuza how kanti gift yami iza nini? Baby kanti gift yami iza nini yabo. Ngithi mina ngisamlindi ngize ngimkhombise la ngikhuluma khona nokugele ngi-order kuyena ama-tray yabo. Uthi uthi lizofika Thursday yabo. Because kwakuyi-Monday sikhuluma. Ngithi mina uthi ugeli lizofika Thursday. Athi ajabuleke akasakwazi ukulinda yabo. Ufuna ukunyisa amajitha. Ishaya Thursday yabo. Vele nje kushaya Thursday kusasa i-Friday ngiyahamba nami ngiyovakashela uGayi. Ebese yangicela ke because angihlali kude. Athi how ngicela ufike phela baby Thursday because Friday ngizobe ngihleli namajitha ngifuna nje ukwagcwalisela yabo. Ngifike ke nami Thursday ngifike ne-tray yabo libhaliwe and yazi ngase ngimenzele into extra ngacela bengenzele isithombe like lesithombe lesiwayingenaso even naye kwakuyimina kuphela onaso ngangikade ngimshutha nje kwakuyisithombe sa recent. So bangifakela ke isithombe lento yesithombe lesi e-tray. Emva kwalokho mangifika ne-tray ajabule kuGayi lokho elishutha how nami guys ngize ngijabule ngithi hawu cha yazi abantu guys abafana bajabuliswa into encane. Ngijabule ngixoxela abangani bami ngithi hayibo wazwa celebrate umuntu wami guys nge-tray nje yazi abafana incane into ejabulisa abafana. Emva kwalokho Friday mangivuka bongijwayela ukuklina ke because ngisuke ngikade ngagcina endlini yakhe. Uma ngivuka ngidecide ukwenza i-spring cleaning yabo ngi-spring clean. Uma ngifika ngibona ey'ngubeni zakhe kukhona like iy'mpahla ezintsha nje but impahla zakhe futhi. Ebese ngibona i-shirt like i-shirt lihle nje alikhiphe athi hawu yazi ngicela usale usungilokhuzela usulithatha lelo shirt ungi-ayinele lona khona umngani wami ucolleague wami uzoba nento ethile kubo so ngicela ungi-ayinela ngifuna ukuligqoka Saturday. Nami ngili-ayineke yabo. Ebese ngisale ngilikhotha ngilifake ku-wardrobe. Okay fine. Emva kwalokho ishaya Saturday yabo. Ngilokhuze ke mina ngithi ngilikhiphe ngifuna ukulikhipha i-tray because belifike ngalo plastic o transparent. Ngithi mina awuthi ngilikhiphe ke sibeke khona even ama fruits abolezo zinto lezo. Athi hayibheba ungalithinti lelo tray angifuni nje ukuthi kuphazamiseke i-tray lami. Into special kabi funa nje ukubanyisa lizohlala nje ngizodecorate ngalo. Ahamba uGayi Saturday ngili-ayini i-shirt ngim-ayinele i-shirt yabo. Ngim-ayinele and ngaleyo day wayilokho ethola ama calls ngiyibuza ngithi mina ayibu wafonelwa kangaka ngihlezi nalo muntu wafonelwa kangaka nje wafonelwa kangaka umuntu yabo nje lo muntu ngathi baya organize but ngibuye ngitshe since umngani wakhe enzelwa something yabo akuzi kuba into ethini. Okay mayisehamba
aha mayisehamba athi ngizohamba nalo leli tray yabo futhi no nginamanga akasho ngithi uzohamba nalo waphuma nje ngetray egear ethi ngisayonyisa amajitha mama hayi aphume netray agiye nalo athi mayesebuya ezolanda ezinye izinto ayishiyile athi awuselishiye emuntweni kodwa kunankinga phela yabo ayisho lo wena futhi ngambuza athi yazi mama sengikhohlwe itray emuntweni hawu nami ngithuke nje ngithi ayi okay kodwa futhi nginganaki because vele sekuyilakhe nami bengimenzela nje like yabo githi during the day yabo umuntu ojwayele ukushaya ama video calls how wenzani lapho yabo more especially mayingishiya endlini how wenza ini lokho engibuzile nje lokho yabo umuntu ojwayele ukungichecka and then ngale day yayibo kwathuleka kwabasecwaka kube yimi nomvideo callayo yabo ngima ngimvideo calla usemuntweni yabo avele ayibambe abe right nje how wenza ini lapho nizothi kuya late ayisazophuza la namageni hawu ngithi mina okay futhi akunankinga because vele ujwayele ukuyophuza emva kwalokho ayisisha zithi ukuhamba ikhathi ngimshayele ngabe ngisamthola uGuy hayibo guys ngimshayele ngingamtholi mangithi ngiyamfona wavele wayidecline mhlambe lapho mhlambe kwaku during the day mhlambe la go 2 to 3 yabo hayibo ngimfonela ayidecline kushaye o 6 uthi ngabo 8 still angabuyi uGuy ngivele ngidecide ngithi because vele hayi ukuthi uyaqala ukuhamba abuye emva kwesikhathi eside hayi ngingenele khona la ekhaya lethu bafazi uTikTok hayi futhi mina uTikTok ngisangena nje ngoba ngistrong woman uma ngingena kuTikTok yabo I was so obsessed ngale sound yabo le nje ka December ibi busy kakhulu ngo December wesoka lami sengiyabonga wangenza umuntu ebantwini ngiyibona isound like mangibuka ugeli okuyi video ugeli engimaziyo lo geli lo wakwangi inbox ku Facebook wathi sengibhalelile imessage isho sayidelete for everyone but ngayisave akuyithombe zakho because ngangifisa ukwazi ukuthi kwenzekalani and mangimchecka ku Facebook imutual friend esinayo uGuy ay ngibukisisa ivideo ngize ngizume uma ngithi ngiyabuka imonto ekamngani kaGuy like a very close friend ahambe naye nasekuseni lo ashiye kuyena itray emuntweni athe ukhohlwa itray uma ngithi ngiyazuma ngithi mina ayibo uGuy lo phela intombazana ayifihlile uGuy ulethelwa itray and ulethelwa itray lokudla lethelwa ugeli wakhe basebenzisa this sound ethi yesoka lami sengiyabonga wangenza umuntu ebantwini guys itray ileli mina engiliodela uGuy ngemali yami for his birthday hayani ngizwa nini mina ngemali yami nga-order tray and yazi ngayibona ngisithutha kanjani ukuthi yindaba benginganotice lokho engibuzile itray like akekho umuntu wakwaxina ngegift kanje how baby kanti itray lizofika nini ngathi mangithi sizofika Thursday wathi oh ya kungcono ke malizofika Thursday mina futhi ngobuphukuphuku nginganaki guys hayi ngiqhubeke nje ngingabi nankinga hawu ngikhathaze iyasho nje ivideo yathi wesoka lami se yabona manje mangike kwavela leyo sound leyo ngiscrolla fast isangitraumatize ngetray lam uGuy walithe shuthi uGuy wayefuna ukuhambisa itray kugeli yabo ukuze ugeli ezomlethela ngalo ukudla hayi shembandla ngabonga lapho ngasho ngathi abafana bazokuhera